Lento ayibonayo ezekheli it's a vision, umbono. Akalalanga waphupha. Uya lento ke yivision yinto ezokwenzeka in future. Yabona, when you've got a vision for your family, you invest on things that you may not enjoy. Ibuhlungu lento kubantu abamnyama, ngizokisho kubantu abamnyama ngoba nabasebephumelele bacabangela imanje. Angibekele ngenyasi khona program ethiwa I blew it. Hallelujah. Ayibonga Nkosi. We don't judge, we listen. We don't judge. We listen, we don't judge. Kukhona program ethiwa I blew it. My understanding, my perception is that laba bantu basuke benama phupho bengenayo imbono. Umuphupho uhamba ngesilahla matende. Uzoyithola imali uthenge isilahla matende. Sife ungasakwazi ukusikhamba. Ikudle lengisho la yazi ngoba abantu bami bayaphupha ngenxa yokuswelwazi. Uthi mayibhali Solomon Proverbs, where there is no vision, people perish. Abantu abaperishiswa ungabi nabazali. Sonke sinabazali. Abantu abaperishiswa izimo zempilo. So izimo kade zabakhona. Asikhani namhlanje izimo zaqala eGarden of Eden inyoka ekhuluma. Yabona ukuthi lezi izimo zethu zingcono kunothi uhlangane nenyoka ejhelile abazakho. Izimo kade zaqala bakhona. Abantu abaphumelela esimeni, abantu abangabukila bebheka khona kodwa babuke ngale la beya khona.